Hello guys and welcome to my channel where we make simple meals using ingredients that you already have. Asenzeni ujeqe. So laphana bengifaka uflour, ngafaka yeast yami, ngafaka ushukela, ngafaka i-dried parsley, ngase ngithi vuvuvu kancane nje usawoti. And then ngase ngiyahlanganisa ke guys. I-dried parsley bengiyifakela nje just for vibes because i-taste yayo izwakala anyway. Then ngafaka amanzi ami antukuntuku ngase ngiyaxova ke. So you guys ningitshele kwi-comment section ukuthi yini nina oyi-eda eni-edayo kujeqe wenu uma ngabe niwenza and yezwakala yini, because for me whether carrot or anything that I add kujeqe wami ayizwakali taste, so I reckon it's just for vibes ne. So ke sengixovile nje inhlama yami sihlangene kahle ngasanamatheli njengoba kade nibona ngi-ede u-oyela and then ngase ngiyaphinda futhi ngiyaxova. So uzoxova kanjena until kuze kuhlanganisise kahle kube nje. Then ke mase kunje cover nge-cling wrap yakho uyobeka endaweni e-warm until kuze kube njena ke. Mase kunje njengoba usukhukhumele kanje inhlama yethu idilize stezi uphinde futhi uyixove, kuyaxovwa ke la ekhaya. And then ufake u-oyela endishini yakho noma ngabe yiphi ojwayele ukwenza ngayo ujeqe. Mina ke ngiyathanda ukuthi ujeqe inhlama yami ngikhathe kawu4 kanje. I find ukuthi ivuthwa kalula mangabe ngiyenze yaba amadombolo awu4 kanje yabo. So I take one dombolo at a time and cut it into slices. It makes really beautiful slices and iyashesha futhi ukuvuthwa. So sengenze kanje ngaphinda futhi ngayifaka i-cling wrap ngayilinda yathi ukukhukhumala kancane. Then ke njengoba isinje ngase ke ngiyayithatha ke manje sengiyisa phi ngiyisa emlilweni wami. Mina guys ujeqe ngikwenzela eminyango ngibase kwi-braai stand nje ngafaka amalahle, then that is where I cook my jeqe ngoba ugesi uyabiza guys. Bye yo.